khona yini engalungisa lesimo cause nawe ngoba uyibhemi ungawusayithandi bafo nabo laba abayidayisayo sekuyiyona ndlela abakwazi ukuthi bebeke ngayo iparish etafuleni so njengamanje sigcina sibhekene ngeziqu zamehlo sonke leyo nto yabo inkinga lapho ukuthi lento kunabantu ebaphilisayo yabo leyo nto abakwazi ukubeka iparish phezulu kwetafula ngayi yebo leyo nto abaphila ngayo kuzothi kunabantu abayibhemayo ezo leyo nto mase kuhlukumezeka mhlambe abazali balezi ingane ezibhemayo yabo leyo nto mezothi inkinga bafo ekuthi engingathini mfethu yabo lento yazidingani wena mfethu mina kunemphakathini kunezinto ezenziwayo emphakathini njengalezi ngizo center ukuthi manje angisakuboni kwenziwa yabo lonto isikhathi esiningi kodwa nje bekunezinto ama activities enziwayo uthothi mhlawumbe umdanso lezo lonto badansa abanye benza ukuthi actor kude yabo lonto uthothi mebephuma esikoleni abantu kunento abayenza bayema practicing yabo lonto usuphuma epracticing usiyagoduka hayi ukuthi bekuyiphola kuphela abantu bayo gym abanye nabayi center nje aba emalenduzaneni ema practicing yabo cause phela nalabo bayidayisayo abakhombe umuntu yayibona lonto akekho umuntu amkhombile lo odayisayo unikeza umfana ozomdayisela umfana yoma yabona lonto uma yoma umfana kusuka umuntu ezingumfana emile uyayibona lonto so ngeke leyo nto sithi mhlambe kunudala indlela ukuthi izivimbeke ayekho bazosuka zona izingane zalabo mama yazo lonto zizoshiya amakubo ziyohlala emgaqweni yazo lonto igcina umuntu uthathe emgaqweni sekunzima ngisho ukubuyela ekhaya yayibona lonto so bafo lento ngeke ukuthi uzoblame abantu abayidayisayo yabo and lento bafika ukuthi angazi nje mfethu yabo lonto yabo ngingathi nje mfethu ngathi kungaqikelelwa lento kumele iqalwe labo ingane iphuma esikoleni noma isesikoleni yabo lonto qalwe ukuthi okay siyigayida kanjani ukuthi zingagcine idakamizweni yabo lonto ngoba vele lokho sekusedakamizweni manje khona hayi lokho hayi akubhekelwe laba abanye yabo ikusasa lalabo abangangeni ngoba lokho sekufile vele ezona sekufile leli selfile aqalwe la ukuthi la senza kanjani yayibona lonto ngoba bafo akuyona unga kuphela ngoba athi sisho incika amazeni izelu 5 rand yayibona lonto kodwa ke wenza kanjani ukuthi izingane zisuke mhlawumbe zingathuki zibandakanye yayibona lonto ezidakamizweni yabona lonto into ezokhipha izingane busy ngoba akubona wonke umuntu othanda ibhola ngoba isikhathi esiningi into edlisile umuntu uphuma esikoleni ejimini udlala ibhola yayibona lonto ethi kodwa manje akuwona wonke umuntu ongalithandi ibhola uzoyiphotha ngani ukuhlala endlini kodwa le mpahla bathi hub hayi ke yona ke ngephile yasiphatha yabona lonto kanti ampahla eyihlomikisa izingane ukuthi umuntu hayi mina ngibhemi ngishaya ihub ayikho leyo nto uyabhema yayibona lonto ngoba uzokushaya lokho futhi uhub lo ayugcine lokho futhi ayingeke siyangibhora yabona lonto ufune into engaphezulu yayibona lonto so ngazi nje imphakathi ungaba nendlela ukuthi ayisombaza esihlanganeni usibone ukuthi yini esingayenza ukuthi siqoqe lezi izingane ukuthi izingane mhlambe emeyisikhathi sesikoleni phinde iphume esikoleni kube khona into eyikhipha busy ngoba ayisekho futhi lento ukuthi ingane ayizuli intombazana ayizuli intombazane ngo4 kumele besekhaya ayisekho leyo nto yayibona manje esinye isikhathi lesi mina kade ngitshela omunye kade ngitshela abafindini mina bafethu yabona la umuntu ongaboni siphila kwesinye isikhathi manje bafu mina ngikhulu yabo i-tight intombazane ubukwazi bafo ukuthi uyibone meyiqoka i-tight ukwazi ukubonisa imali ingane mfethu buka mfethu lezo ebish yazo lonto ngoba isuke ibhukuda yazo i-tight ibifana nepaint manje ingane imisa lisuke ngayigibela itekisi iyepha indani yazo lonto ithi ithenga into yokuseke ithenga i-tight isok hayi wayeka maleggings ngisho lamathatha amancane lawa aqoka njengamaphenti lawa abasavikela ikiwe lawa amancane baswenka ngawo
Yezwa Lord. Isonke ingane ngezazi ngithi yabo eminyakeni ezayo khona lama paint amahle ekuthiwa wood paint. Yezwa Lord, kuzogcina baswenka ngama wood paint. Yezwa Lord, ini isikhathi. Yezwa Lord, ngoba phela i-tights ibifakwa njenge paint. I-tights besibona maybe ubhukude ebeach. Manje i-tights sesiyibona nje umuntu awu ehamba unange ngene style la uyifake i-tights. Bayibona lonto. Yabo yini isikhathi esikusona. So nabo kumele bazama ukuthi azame ukuthi senze ngenye indlela ezozama ukuthi lezi ingane igcine noma lengondo ingabe siba expose lezi zinto ezibhedayo. Ingondo izama ukufocus mhlawumbe ukuthi ibhola mawukuthi ubhukude yayibona lonto ubhukude mawukuthi mhlawumbe i-tennis yabo lonto. Manje inkinga yabantu bazothi ibhola kuphela nje umuntu ingane kumele idlale intombazane i-netball yabo lonto kanti kunezinye isports yabo lonto mhlawumbe bayizamela izingane lezo ngoba hayi lezi zamanje zishaya umgaqo one-way and imgaqweni ila ifike ifice khona lento. Yabo lonto inayo into eyinkinga ile ifike ifice khona lento and ziyakuthanda le ingane ukujabula yabo basibheke December hayi ziyakuthanda ukujabula ziyakuthanda bafu ukujabula ngoba ubona nje ngoba zibhala ngoba kuzoqala ukubhala uzobona and futhi nabo futhi abazali ngane masebeyivumelile nabo sebenzisile ithako laba ngoba ibona abayinikeza imali hambani uyojabula abantu yazi nelimaza kakhulu vele inkinga seyizalwa izingane ezincane. Yabo lonto kujabula ingane ijabula umama. Yezwa lonto kanti thina sizalwa ogogo. Yezwa lonto manje lezi ingane ithi iqeda isikole ithi lezi phela zalwa zino 16 uthi ingane yakhe uyishiya ngo16 years. Yayibona lonto yabo well ungathandana nomuntu ukushiya ngo16 years just yelingane yakhe bafu. So ubona khona vele kunzima manje ukuthi uzama ukuliqoqa izwe bafu yabo lonto kanti lifile. Yezwa lonto lifile nje kuhle kathi lifile izwe bafu wena molo uzama uqoqa lifile bafu. Yabo lifile kondile lifile ngoba ingane incane iphatha isibhamu. Manje umfana umncane nje mfethu uphatha isibhamu umnyathelo aqabene nawo kuba umfana ubona ibuka kanje ubona ukuthi uyena futhi umnyathelile. Yezwa Lord kumele uqolise kuyona ingane. So angani sezikulibuka izwe ukuthi hayi limessage ena lifi angibheke okwami angizami ukulentuza ingane yami. Yezwa Lord inkinga Moses now ubhekile komuntu ubheke yakhe ingane yakho izophuma iyelezi engalungile yabo lonto. Yabo ngoba phela ngeke uhlezi une ngane izofuna ukuyodlala sethi ayilezi edlala naye ayilungile lento enziwa abantu ukuthi mina kuzothiwa imini ngibhemisa usibani yabo nje ujabula ngimfuni ngabe unjabula starting la starting uyena okubhemisayo. Yezwa nami ngifika kini nawe mofika ekhaya starting njabula abalo mngane wakhe angimfuni ngabe uyena nje umngane wakhe okubhemisayo. Uyayibona lonto yabo into kahle nje baba ngeke nisalunga ngeke ngikucaba maka baba phela kubhlungu kodwa it's a fact. Yeah baba ngoba phela mawubona into ezenzakalayo izona bafungela salunga izwe baba.